ngiyamazi uNkulunkulu, mina noNkulunkulu siyazana futhi siyaxhumana ngendlela yethu eyadalwa wuye uNkulunkulu before akhande mina. You understand? That is why nginalobuhlakani enginabo. Kuye kuthiwa umuntu akazibonga, mina ngiyayibonga-ke mina. Okokuqala ngeke uze ungibone esiphithiphithini. Okokuqala lokho. Wena uzoyitshela ukuthi mhlambe le cover engikhavue ngayo iyona le ngaphakathi, iyona kuseyiyona futhi lento engaphakathi. Cha, ijule kakhulu into kumina. Ingakho nginesikhwele nomuntu. Anginendaba nokuthi uyindoda noma ungumfazi, kefana kumina. You understand? Uma kuwuthi owakho lo mzimba awuphethe kahle, uzomela usuke eduze kwami ngoba uzongithundubeza. Uzongenza ngibe buthundu ngifane nawe. You understand? Because kunomunye umuntu ophilayo phakathi kwami okumele ngimphathe kahle, ngingamcunuli. Wena makuthi umcunuli, hlala le ungezi la mina. Uma kuwuthi ufuna ukuphila nami, kunezinto ozibonayo ukuthi zingaba usizo ezikumina ongenazo wena. Uzokwenza lento mina engithi asiyenze ukuze uyizuze leyo nto oyifunayo. You understand? So kusho ukuthi ngiyakudayisela izinto engifuna uzenze mina. Ngifuna kuqala uyiphathe kahle. Uma uyindoda kumele ube nomfazi. Uma ufuna isithembo sakho saziwe. You understand? Yeah. Angifuni uhamba nomuntu ongathembakele. Masihamba emzini abantu kube ngazuthi mhlambe sizontshontsha la. Umuntu alale ngalele ecabanga nezingane zakhe ukuthi gazi labafana benzani nezingane zami. Ngifuna ukuthi masivakasha mina uhambe nomfazi wakho nami ngihambe nomfazi wami. Angihambi nawe uma uthi awunayo umfazi. So khulumani.